Mkhwebane ulwela ukugcina umsebenzi wakhe. Isigcawu esiphenya ngobuqotho bakhe bokuba kulesikhundla saqala ngoNtulikazi kanti kulindeleke ukuthi siphothule umsebenzi waso ngenyanga ezayo. Kepha lokho akubukeki sengathi kuzokwenzeka uma ubheka imizamo yokususa usihlalo waso kanye nabaholi bobufakazi. Ngesikhwama esingaphezulu kwezigidi ezintathu zamarandi, leli Ihhovisi lithi belingalindele ukuthi lesigcawu sizodonsa isikhathi eside kangaka. Then we also will require an additional amount, approximately 7 million, for the Section 194 process that's happening now in Parliament, because this is an expense that we didn't really budget for. Leli Ihhovisi lithi selisalelwe icala elilodwa elithinta Mkhwebane. We only have one matter left that is running in court. Majority of them we've withdrawn. We are abiding in some of those matters. What litigation that we have is some of the litigation which we are paying for the public protector, which I think has already been exhausted in the Western Cape High Court, and the other litigation we are not paying for. Ucaleka wengeze ngokuthi leli Ihhovisi lizoqapha ukulandelwa kweincomo zombiko wekhomishana eyayiphenya izinsolo zokuqhwagwa kwamandla ombuso. Uthi sekuqokwe ithimba elizokwenza lo msebenzi. We have written to the Speaker of the National Assembly, Chairperson, to inform her that we will be closely monitoring the implementation of the recommendations by the Zondo Commission. We have also written to the President of the Republic of South Africa. Initially, we were requesting the report as provided to him by the Zondo Commission. Ihhovisi lomvikeli womphakathi lithi seliphothule amacala angaphezulu kwe-1,000 kulonyaka.